Yebafethu, nazi indaba eziphuthumayo la. ULucas Ribeiro, umdlali weMamelodi Sundowns wale eBrazil, usanonyaka efikile la eSouth Africa. Besuka le kwiclub yase-Europe. So uLucas Ribeiro njengoba edlala eSouth Africa kwiMamelodi Sundowns akabizwa le eBrazil. So ade kune press conference namhlanje. Kwi press conference ade ikhona namhlanje uthi because ade bembuza ukuthi mengase ayidlalele Bafana Bafana angavuma yini ukuthi ayidlalele. Yabo, wathi, "Unfortunately, at the point in time at my door I have not received any call or an offer or request to play for Bafana Bafana, but it would be a pleasure to represent South Africa." Yabo, uthi yena akakatholi lutho, akakatholi call eqhamuka kuBafana Bafana, akakatholi call eqhamuka kwiSAFA emncengayo ukuthi ayodlalela iBafana Bafana. For me kungaba umqondo right ukuthi iBafana Bafana im approach, but ama regulations nama rules eFIFA ngeke akuvumele lokho, because uma ukhumbula kahle usathanda kufika la eSouth Africa, usafike unyaka oyi1. Yes, akwazi ukuconvert abe South African, yabo, abo wala eSouth Africa, but yabo elazalinde kuze kushawa u2028. According to ama FIFA regulations, kumele ahlale kuze kushawa u2028, kuyima lapho sombonayo ekwazi ukurepresent iSouth Africa, yabo, agqoke ijezi leBafana Bafana. Yize bengaba umbono omuhle ngempela ukuthi umfana aligqoke ijezi leBafana Bafana, but ngokubona kwenu nibona kuyinto efair leyo eyenziwa uFIFA ukuthi abadlali mebengadlali kuma country wabo, mebefuna ukudlalela le country abadlala kuyona, like kule league yale country abadlala kuyona, kumele ba represent lawo ma country noma cha? Because at the moment umfana akabiziwe le eBrazil, yabo. Abanye abadlali bayadlala eBrazil, akabiziwe. Njengoba la eSouth Africa kumele abizwe, yabo, aye kuBafana Bafana uma seyitholile citizenship, hayi uthi alinde iminyaka, because right now siya 2025, 2026, 2027 and 2028. Shuthi kumele alinde 4 years, if I'm not mistaken, 4 years or 3 years. I think this is unfair, yabo, but ke mina bengingajabula impela ngimbone edlala kuBafana Bafana because unalo ibhola umfana.